Yebazalwane sizonqoba namhlanje. Uthoma uvuka nje ekuseni. Waphebeza ingubo. Uyabona amakhaza. Kodwa angakubamba. Haleluya. Ngoba uyazi ukuthi namhlanje sizonqoba egameni likaJesu. Haleluya bazalwane. Angikhathali ukuthi yini lo resipondile siyomama. Usathana usadlala ngathi bakhona. Kodwa namhlanje sizonqoba. Haleluya bazalwane. Sizonqoba namhlanje. Haleluya. Sinqoba bonke oGoliath ababamba impilo yethu bazothangazela egameni likaJesu. Haleluya bazalwane. Konke ukugcona ababamba indlela yethu babamba impilo zethu bizothangazela egameni likaJesu. Sizonqoba egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Angikhathali noma ngathiwa yini ebibamba impilo yakho. Kodwa namhlanje ngiyakuthembisa ukuthi uzonqoba egameni likaJesu. Uzonqoba ngegama likaJesu. Haleluya bazalwane. Isitho esidlale ngathi siwomama kakhulu. Uma ungakhali ngamathambo ukhala ngamadolo, uma ungakhali ngamadolo ukhala ngomkhuhlane, uma ungakhali ngomkhuhlane ukhala ngemali, uma ungakhali ngemali ukhala ngokuthi lishoniwe. Haleluya. Whatever isitho esikwenzayo esikuvimba ukuthi ungamkholi uNkulunkulu kahle noma ungamkhonzi uNkulunkulu kahle, kodwa namhlanje sizonqoba. Haleluya bazalwane. Siwomama kule conference. Haleluya. Sizonqoba umoya ngokuthi atshale kithi, atshale umnqoba, atshale umthandazo. Ngoba uma ungumama othandazayo, you understand, haleluya, ukuthi akukho namandla phezu kwempilo yakho. Ngoba sinikiwe isikhali, sanikwe isikhali somthandazo ngiyabingelela egameni likaJesu. Haleluya bazalwane. Ngiyabingelela umfundisi wethu babumzeke egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Haleluya bazalwane, the angel of the house. Haleluya bazalwane, ngiyabingelela omama bonke egameni likaKristu Jesu waseNazaretha basihambele egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Haleluya. Ngamani nangenele ungena inkosi phakathi, siyabingelela ma egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Isheli zakhe inkundazalwane egameni likaJesu. Haleluya. Mfundisi Khuzwayo. Haleluya. Makasi sinomanga mbingelela all the way from Mlazi. Siyambingelela egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Simshayele izandla ezinkulu. Haleluya.
Haleluya, ungaphumule. Haleluya bazalwane, emuva siyambingelela egameni likaKristu Jesu waseNazaretha all the way from overseas khona. Simshayele izandla. Haleluya bazalwane, egameni likaJesu ngekhethekile ubamshandu nobabuthusi. Haleluya bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi nibe kanye nathi egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Simashayele izandla ezinkulu. Haleluya. Kanami sisfaith. Haleluya, sineminyaka samgcina sasho wayezelwe kodwa namhlanje sisina 7 years samgcina. Sambonga uNkulunkulu, samthanda, simshayele izandla ezinkulu. Haleluya, sisifanele. Haleluya bazalwane, egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Kadasha kalabashentele besika mina bashantele basuka labashaka lekedesha limantele bashaka. Jesu. Haleluya. Haleluya. Sifanele siyambingelela kunesimanga uNkulunkulu azakwenzela sona. Very soon as God extreme members. Haleluya bazalwane, kahle ngibona ishado. Haleluya bazalwane, ngibona uNkulunkulu ephakamisa. Ngibona uNkulunkulu ekuhlalisa namaphosi. Ngibona uNkulunkulu eqala into entsha ngempilo yakhe egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Haleluya bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni likaKristu Jesu ukuthi uNkulunkulu ezinto ezinhle. uNkulunkulu esithandayo egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Haleluya bazalwane, namhlanje sizonqoba message uNkulunkulu ebekile enhliziyweni yami. Haleluya, izolo kade uNkulunkulu haleluya ezalisa kwenkamoya. Bazalwane, bezala into zethu nebeboshiwe mamkhuzwayo egameni likaKristu Jesu waseNazaretha nomzondo. Haleluya bazalwane, nebeboshiwe yakhe kodwa besizala. uNkulunkulu bezalisa besiseleba yethi kwenkamoya. Haleluya, sibeletha. Haleluya bazalwane, sibeletha. Mama besibaletha bezala ngisho mama abazothenza uNkulunkulu kule ndawo. Sibazala kwenkamoya, sibazala. Haleluya mamsi. Kodwa ngizwe uNkulunkulu ethi kimi bazalwane, esibazala nabomama thina-ke siwomama are we ready na? Ngoba awukwazi ukuthola umntwana nawe usawumntwana, kodwa kubiza ukuthi ukhule ukuze uzokhulisa umntwana. Umntwana nawe uyazi ukukhulisa umntwana, kodwa thina kubiza ukuthi sikhule. Haleluya, sikhule sibe ney'nseka. Mama sibe ney'nseka. Ney'nseka uthi ingane yakho uma ifikile ungayiboni ukhathazeke ukuthi mntwana bengabe kuphi noma dadewethu kuphi. Why ingazange enkonzweni kwenze njani? Haleluya bazalwane, ibandla damona ikhula lidinga thina bomama. Ngizoba 5 minutes bazalwane ngoba vele isikhathi sesihambile. Damona ibandla likhula lidinga thina. Haleluya bazalwane, ukuthi nathi sikhule kwenkamoya. Ngoba uma ngabe singakhulanga, haleluya bazalwane, ngoba kufana nokuthi senza i-abortion, siyazala kodwa ingane ziyafa. Siyazala kodwa ingane zinjani? Ziyafa. Kodwa uma ngabe zala kubiza ukuthi wazi ukuthi ngekade uzala ngisho umzanyana wenze njani, ngisho abika God ukuthi ungayincamula uyibophe wenze njani ukuze ingane isurvive. God uzosilethela ebandleni abazalwane abaningi, sizokwanda, sizoba baningi. Kodwa thina uma ngabe singakhulanga futhi sizokwenza i-abortion, sizozala ingane zife, siyazala ingane ziyafa, siyazala ingane ziyafa. Inkinga ikho kumfundisi noma umfundisi, kodwa inkinga ibazalwane abanayo i-parental care. Haleluya bazalwane, kumele sikhule. Haleluya bazalwane, sikhule, si-understand i-vision yabandla sikhonza Mungu, sizazi ukuthi singobani nokuthi sibaluleke kangakanani la ebandleni.
bazalwane bakhona la ebandleni osuke zoba isibekelo, kodwa sonke sizokwakha umsebenzi kaNkulunkulu. Sonke sibiziwe, akekho ongabizwanga. Haleluya bazalwane. Kwi-women's conference kuthi ngizosho njalo, bomama, ngizosho njalo bosisi, ukuthi uma ngabe sizobambana, haleluya bazalwane, sakho umsebenzi kaNkulunkulu. Mangithi siwakho umsebenzi kaNkulunkulu. Ashiwanga bazalwane ukuthi masisuke ensindisweni asifike sizophola, kanti singasindisiwe nje sikhonze emabandleni e-religion nesigijima imizi nemizi singofakazi sifakaza. Angangazalwane sibatshela sithi uyosebenzela abangasekho woza siyenkonzweni, kodwa manje noma sesidotshele, noma sesilethele umoya engcwele wosilethela abazalwane ebandleni, sahlule ukunakekelana, sahlule ukuthandana sisodwa, sahlule ukubambana. uNkulunkulu athi ufuna ukukada even i-friendship. Haleluya. Kodwa sazi ukuthi siyifamily. Haleluya bazalwane. Rise up, umuntu wesifazane. Vuka uyithathe. Ubalulekile marashada, ubalulekile embusweni kaNkulunkulu. Siyakudinga. Haleluya bazalwane. Siyadingana. Ngiyazi bazalwane indlela umamsini. Haleluya bazalwane. Angithi uma ngiyakuye ngixoxa naye konke eyenzekayo kumina engakhaya, noma ngithi ngiyangimama umtshali, kukhona into engithola ngimama umtshali engayitholi kumamsini. I-special ingredient kumamsini, i-special ingredient ikhona kumamtshali. Nangamncwane naye unento yakhe, kanti nomamthusi naye unento yakhe, kodwa siyayidinga zonke lezi zinto ey'tshaliwe kini ukuze ibandla likhule. Siyadinga bazalwane. Haleluya. Omunye umuphi ukubelezela, omunye umuphi ukuthi umuphi umthandazo. Haleluya bazalwane. Haleluya. Siyadinga bangcwaba, siyadinga awudinga ifeza yakho, kodwa nedondolo iyakudinga, nokholo iyakudinga. Abizelanga abazalwane basefreza kuphela, kanti ubizele ibandla lasemarashada. Sibonani abantu abasebayakudinga, kunobufakazi onabo abangabazi ukuze bangabe besangena kubo ngoba wena uncobile. Bayakudinga ngisho uhambela kude nabo bayakudinga. Siyadingana bamama, siyadingana. Asidingani uma ngabe kuyimkhuleko nje yabantu besifazane ngokudubela sasezulu. Asidingani uma ngabe zoba ama-conference kuphela, kodwa day by day siyadingana. Siyadingana bazalwane, siyadingana. Sinebandla ukuze ibandla likhona, nathi umkhaya wethu siwuthole, ukuze nawe ngelinye ilanga uthi noma usulele kuthiwa impela ubulili ubunobuhle. Uthena omunye obefakaza la ngisazi bekuba uzalwane wathi kubalulekile usisiphamela, wathi nasemsebenzini leave your mark, wathi noma ikuphi la ukhona leave your mark. Bonakala ukuthi ukhona, nala ebandleni bonakala ukuthi ukhona. Ibandla kusile laba ingofana, ibandla lakho nawe elakho. Kunezinto sisuka kunenhlanhla azaziyo mina engazazi, kunezinto ey'fundile abandleni bokhonza kulo esingazazi. Siyakudinga. We are not ama-spectators. Haleluya bazalwane. Uma sesize ebandleni asizange ukuzobukela, silalele uNkulunkulu sikosi omkhulu unqoba sengenqoba kuphela. Haleluya bazalwane. Kodwa nawe you are partaker. Nawe ukuze lokhu kunqoba kubonakale ebandleni
zakho, sidinga iy'thukuthuku zakho. Uyazi ukuthi into abangabe uyilwelile wayisebenzela uyayivaluisha. Kuba nzima nanokushiya uhambe kwenye indawo because ucabanga iy'thukuthuku zakho eseyiwile isikhathi eside. Yingakho noma ukhona sekunzima umuntu ecabanga ukubuyela emuva, athi angikwazi ukubuyela emuva ngazi iy'thukuthuku zami. Haleluya bazalwane, iy'thukuthuku kubalulekile ukuthi usebenze kuze kuzwele nasenyameni, usebenzele ivision kaNkulunkulu. Usebenze uqinisile umfundisi bazalwane bengathi impilo yethu sesisheshe izandla. Uma ngabe ethi ubaba ngangiyowayithela umama umzobe bazothandazwa omama ebusuku. Qinisile bazalwane. Bapha mama kade bakuvuselele imandla. Baphi. Bapha abantu abasha bavuselele imandla. Abavuselele umbono. The book of Nehemiah, zifunda nje ivesi libe lodwa. Haleluya. Singafunda nje uchapter 3, uchapter 2 verse 20. Ngesaba ukuthi bazalane egameni likaJesu kade sikhonza. Haleluya. Uchapter Nehemiah chapter 2 verse 19 no verse 20. Ngicela ufundela ngeBhayibheli esiZulu. Sinikezile bazalwane ukunqoba egameni likaJesu. Ukuhlupheka kuze ngamandla namnjoba empilweni zethu. Saze sakuthakasela saku-enjoy. Kodwa sinikiwe ukunqoba kungaphansi kwey'nyawo zethu. Ukona noma ngitshela ukuze ngamandla kodwa ungaphansi kwey'nyawo zethu. Sinikiwe ukunqoba. Masingapraise. Masingakudumisi ukuhlupheka, singakudumisi ukugula, singakudumisi ungabi namali, singakudumisi ngoba thina kade sanqoba 2000 years ago uJesu sifela esiphambanweni wayesesinqobeni. Inkinga ukwi-mentality yethu nokuzazi ukuthi ubani embusweni kaNkulunkulu. Ukuzazi ukuthi wena ucebe kangakanani uma unoJesu. Ukuzazi ukuthi uyaphila enyameni ngoba uJesu ungakuwo. Isengqondweni yethu ne-mentality yethu. Hey, sisiphamela ngake ngahlala 3 years. Sisiphamela 3 years ngingasebenzi kodwa for 3 full years uNkulunkulu angondla. Every month ngangiphuma nge-ATM nami kube sengazuthi ngiyasebenza. Haleluya, ngiyona ugovernment angona langasebenzi. Singatraceki nanokuthi isalari iphumaphi, singatraceki nanesikole ngisebenza kuso, kanti uNkulunkulu angiprovide ngoba yena uyiprovide. Inkinga yethu siyakhathazeka thina uthi noma unakho okuncane, haleluya, ungadumisi uNkulunkulu wakho uqala ubale 1 no 2 no 3 uyobala i-bribepack, uyobala imali yokwenza amaphilisi ekliniki, uyobala ukuthi kanti uNkulunkulu he-provides us his name. He provides. Ngiyabona usakhuluma umuntu obuthi utelevision kodwa kukhuluma umuntu emaziyo nana ngiphile naye. Ngiyayazi
ngiyakuthize ikofi iphinde uphile 700. Haleluya. Akhuluma umuntu akumabona kude kodwa kukhuluma umuntu aphile nayo akwaziyo ukugula base bathole esekliniki wangeke uthola i-treatment uyathelekile usofa kumele usayine kodwa ngiphenduka ngibheka ubaba ngithi baba uthanda wena mina ngiyakhula. Ngake ngadiagnoswa babushantu ngathiwa nge-TB embi base bayibiza ngegama la eklinikhi ethu ngathi bayisho nakwama-X-ray kwathiwa hayi kumele uqale i-treatment. Haleluya bazalwane. Ngathiwa uma ngabe ungaphuza amaphilisi uzofa. Ngatungela abazalwane bakayo ngagodwa namaphilisi ekhaya ngafika ngawaphuza ngezwa umzimba wami ubaba. Haleluya. Ngifele ungidenga shishiya phansi bafana nesi kwathiwa siyabona wena ngamaphilisi benze njani. Ngathi hayi ngiyaphila mina. Ngathi yebo uzofa. Ngathi ngeke ngife ngoba ngoJesu ngiyaphila. Uthe uJesu wemvimbo yakhe siphilisiwe ngaphila. Haleluya. Ngake ngadiagnosa ngathiwa ngama-gallstone ngathiwa severe ngathiwa ngizofa. Haleluya. Bangibalela ngasenkosi kufanele ngiwakhipha ngizowakhipha ngane ngoba imali anginayo. Angikwazi ukuyolala eStenga Hospital. Haleluya bazalwane. Angikwazi ukuyolala esibhedlela sikahulumeni. Angikwazi ukwenza i-operation endlela yabeshoyo ezongidabula phakathi nesisu ikhipha ama-gallstone wathi uNkulunkulu uzophila. Nga-admit St. Augustine isi-medical aid yami ingasasebenzi. Haleluya bazalwane. Nga-admitwa. Haleluya bazalwane. Ngakhishwa ngalala ngakutshela uNkulunkulu wangingalisa wangingalisa nenyazi bazalwane St. Augustine ngingena-medical aid ilafisile ngingazi ukuthi ngizokwenza njani kodwa uNkulunkulu wangiprovayidela nga-undergo i-surgery ngaphila. Ngiyatshela bazalwane angizaye ngezwe naleyo operation ababeyisho yenziwe i-operation eyayibiza yona i-operation iyodwa yayiko-70,000 nayenza ngenela ngisho isenti. Udokotela ekhokhela yedwa ngawazi bazalwane ngenela ngisho isenti. Amagazi mayakhokhele ngenza ngenela ngisho isenti ngaphila. Ngabhotshoza iy'ndebe eziyi-4 akhishwa amatshe aphume mangaka. Into eyisabisa ingabonanga ngisho ukubonakala. Bakhishwa i-gallbladder yakhishwa kodwa ngaphila ngasurvive umusa kaNkulunkulu. Yini engakwazi ngamkhomba uNkulunkulu? Yini engangeza ngamthanda uNkulunkulu? Uthumele manje. Haleluya. Sesithandaza kuzoshunyelwa kakhulu bazalwane usuku egameni likaJesu. Verse 18, 19. Tumfundela ngeBhayibheli lesiZulu. Usabhekwe nemali ngathi iBhayibheli lakhe Unemaka nawo. Verse 19. Kala ku chapter 2 sese. Hallelujah. Ufunda verse 19. Ngikalela ku verse sukubambitela leyo mali ngikalela ku verse 18. Verse 18. Ngabatshela ngesandla sikaNkulunkulu wami esasihlezi phezu kwami nangamazwi enkosi eyakhulume kimi. Bathi masisuke sakhe beqinisela izandla zabo lowo msebenzi. Beqinisela izandla zabo lowo msebenzi. Verse 19. Kepha lapho uSanibalati umHoroni noTobiya inceku yakwa-Amoni noGeshemi wase-Arabiya bezwa lokho basihleka usulu basidelela bathi
Yini lokhu enikwenzayo na? Niyakuyihlubuka inkosi na? Verse 20. Ngase ngibabuyisela amazwi ngathi kubo, uNkulunkulu wezulu uyakuziphumelelisa ngalokho thina zinceku zakhe siyakusuka sakhe, kepha nina aninasabelo nalungelo nasikhumbuzo eJerusalema. Haleluya. Ngiyathanda bazalwane le ndaba egameni laKristu Jesu waseNazaretha. Haleluya bazalwane, ngiyayithanda kakhulu mamzungu le ndaba egameni laKristu Jesu waseNazaretha. Enye yezinto engenza ngiyithande lithi iBhayibheli, haleluya, kwabonakala uNehemiya owayekhabheri emphathi izitsha zenkosi. Haleluya bazalwane, iJerusalema haleluya seli destroyed. Lithi iBhayibheli wake wanikubana. Ngiyayithanda kakhulu le phathi nje, yona ngithanda kakhulu le ncwadi. Haleluya bazalwane, lithi iBhayibheli wanikubana wabheka phansi wakhala. Inkosi yaze yanothisa ukuthi uNehemiya unikubele. Yambuza ukuthi uNehemiya unikubeleleni na? Azalwane mhlobo sabo izwi lakho liyaphila ngosibili khuluma ngabe namhlanje uNkulunkulu athongcwele egameni laKristu Jesu waseNazaretha. Amen. Amen. 2 minutes kuphela sithandaza. Lithi iBhayibheli bazalwane, unikubaliswa haleluya bazalwane, ukwazi ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu noma ukwazi ukuthi iJerusalema haleluya idestroyile eKristu Jesu waseNazaretha. Lithi iBhayibheli wanikubala uNehemiya, wanikubala wanemunyu wanosizi waphatheka kambi. Inkosi yaze yamnothisa ukuthi hayibo wena futhi ngabe njalo uhlezi unene ngoba uphatha izitsha zami usondelene nami, yini okwenza unikubale? Haleluya bazalwane, lithi iBhayibheli bazalwane, wachaza uNehemiya wathi hayi Nkosi, into engenza nginikubale ukuthi nginike imvume to go back and rebuild the walls of Jerusalem. Haleluya bazalwane, into emenza ukuthi anikubale nje ukwazi ukuthi iJerusalema liphishekile. Bangaba bazalwane abanikubalayo uma umsebenzi kaNkulunkulu ungahambi kahle, abaphanayo bakhalela ibandla, bakhalela umsebenzi kaNkulunkulu. Haleluya bazalwane, ngifuna uNkulunkulu asivuse sabantu besifazane, ziningi intshumayelo bengashumayela ngazo. Haleluya, kodwa ngakhetha le. Lithi iBhayibheli uma ngabe sebenikiwe imvume bahamba haleluya banqamula bazalwane ingodo nanani bakuzobakhiwa ngazo. Haleluya, lithi iBhayibheli baqhamuka oSanibhalathi, baqhamuka oTobiya. Haleluya, babakhuluza, babamokha, babahleka bathi nenzani. Kodwa futhi into engithandayo ngamsini, uma ngabe uNehemiya esehambe kwabanye amaJuzi eyabatshela ukuthi abahambe bayokwakha, ufike uthi ubone isandla sikaNkulunkulu siphezu kwabo. Ngamanye amazwi ivesile ukunqoba engakakunqobi ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu unayo. Uthini mamzobe? Ngizothi ngoba isandla sikaNkulunkulu siphezu kwakho akukho onganqoba impilo yakho, ngoba isandla sikaNkulunkulu siphezu kwakho. Bayahamba uNehemiya bayayivusa indonga. Haleluya bazalwane, ngizothi nje shushu ngoba isikhathi asisekho. Bayahamba bayayivusa indonga. Haleluya bazalwane, uma ngabe oTobiya noSanibhalathi babona haleluya bebathukuluza bethi nenzani, yini le nenzayo ngoba ngisho iphungushe ngingagibela phezu kwakho udonga libhidlike, vele nenzani angani vele nathi mamngcobo bayasisho simareshada bathi yini le niyenzayo. Mina ngicabanga ukuthi nikhola kangcono yini kunabanye, yini le niyenzayo, banisho. Haleluya, kodwa uNehemiya lithi iBhayibheli waphendula wathi the Lord God shall give us success. Noma ngathiwa lokhu enikubonayo nibukela phansi esikuqalayo, kodwa siyamazi uNkulunkulu ukuthi uzosiphumelelisa khona. Akashada, uNkulunkulu uzosiphumelelisa. Ungabukela sikhonzela etembeni kwamanje, kodwa siyamazi uNkulunkulu esimkhonzayo ukuthi uzakusiphumelelisa. Singabali imoto ebandleni kuthiwa sibanibani, kodwa oh my God, siyamazi uNkulunkulu mamnjani ukuthi nakwakho imoto izophuma. Siyamazi uNkulunkulu mamngcobo
ukuthi nakwakho imoto ezophuma. Siyamazi uNkulunkulu ukuthi uzosiphumelelisa. Kunamanye uNkulunkulu uzosiphumelelisa. Bathi phela usanibhalathi noma ngasikhuluza nisho konke nikushoyo ngathi nisikhulume kambi nikhulume kambi ngebandla kodwa the God that we serve he shall prosper us. Ngazam uNkulunkulu uzosiphumelelisa ngoba senikoliswa ibandla. uNkulunkulu uzosiphumelelisa ngoba senibashibona nejoy celebration ibenyiwe. uNkulunkulu uzosiphumelelisa ngoba senibheka Benjamin Khube bandleni. uNkulunkulu uzosiphumelelisa umuntu la siyakhona kodwa sesiyabona sesifikile. God is going to prosper us. Usho njalo uNehemiya, usho njalo lalela mamthusi, usho njalo uNehemiya. Haleluya bazalwane, bayabafungela baze babafungela ukuthi sizonibulala sizonihlasela. Ngiyayithanda into ayenzayo uNehemiya, uyastrategize kanye nabo, uyabatshela ukuthi lalelani lezi zinto esizakhayo sizozakha in families. Haleluya, uthi sizakha singemndeni, uthi omunye umndeni uzoba lapha esangweni uzolivusa udonga, nomunye umndeni uzobambela esango alivuse lelo donga, nomunye umndeni uzoma lapho. Lalela bamthusi, yani nizovuse ndogono, nivuse ngomthandazo, nazefa nizavuswa, nivuse ngomthandazo, nawakhona nizavuswa, nivuse ngomthandazo. Kanti nathi hamba nathi sanivusa, sivuse ngomthandazo, sizothandaza. Usathane angawashaya amanye amabandla, wayesinanda konzima impela, kodwa sizothi lema lashada. We will pray as families. Sizalivusa udonga. Lalela mamsi, lithi iBhayibheli lemndeni ingekathi ibhizivusa indonga as families. Haleluya, lithi iBhayibheli nakwesandla nesinye isandla kwakunenkemba noma kunesoti, kwesinye isandla kunebronze. Haleluya, abavusa ngalo nathi sizokwenza njalo. Sibabiswe, sibabe umthandazo, sibabiswe, sibabe umthandazo. Sithi wena babushilo ezwini lakho, wathi sizomnqaba. Wena babushilo ezwini lakho, wathi akusekho ukulahla ngoba uKristu Jesu. Wena babushilo ezwini lakho, wathi wakusinika amandla. Sothandaza. Haleluya, sihizwe, sikhulume izwi. Izwi yafika iCovid-19. Haleluya, uthi mina nomndeni wami siyaphila ngegama likaJesu. Haleluya bazalwane, sizokubamba mfundisi, sizokubamba. Sizonyusa lezi ndonga zaseMarashada, sizonyusa noma ngathi besitha besishaya kanjani bekuyizolo lapho, kodwa namhlanje sesiphambili kunaso. Hayi siyavuma, zikhona iy'ngane zethu ey'shayekile sisiphambili sasala endleleni, kodwa sizoyivusa into. Uma sifika kule conference besifazane, we are going back to our children. Amani, sibuyele emuva, sibuyele ey'nganeni zethu ezasala endleleni. Sizakha abantwana bethu siyanithanda futhi siyabalisa ukuthi vele sishayekile endleleni saniyakalela, kodwa sizolanda sisisiphambuma nawo, sizolanda abalande. Ngoba uNkulunkulu usivusile, wasivusa ngomthandazo. Mama sivusile, shaka da shaka da shaka. Mamsimo lasibona, sivusile. Sasaqala phansi sihamba iy'ntaba nathi siwomama. Siyavuma baba senzanga kahle.
siye siyakinti funa uNkulunkulu wena ngomthandazo sohlala kaMamthusi sihlala ebrideni siwomama sivalele mlodo wakho singahi sithandaza Jesus siyathandaza kwakho mama Jesus siyathandaza Demusa ukuthi usakhona Demusa kodwa imindeni yethu siyakweleta abantwana bethu siyabakweleta ibandla siyakweleta umsebenzi waNkulunkulu siyakweleta basingasathandazi besesilile ekusini ayikho into ebesesiyixoxa masixoxa usizi lwethu ngeyikweleta esinazo kodwa sesiyosherisa sesiyobeka ngezwi nomngcwabo kodwa le ngizo sisabhuluthana uNkulunkulu akhuluma nawe ebusuku asho uMamngcwabo athi uthena baba aphendule namama umtshali athi yebo nami ushilo kuzovuka omama kule ndawo omama bazothandaza futhi sithi uNkulunkulu uzosiphumelelisa kukho hayi angikhathali azavuka ama-opposition avuke nakhona le bandleni abanye baqale bakhulume abanye basho izinto ezinegative kodwa thina esomlezwini sime emthandazweni uNkulunkulu uzosiphumelelisa uNkulunkulu uzosiphumelelisa uNkulunkulu uzosiphumelelisa azamithi naney'dingo zethu njengowesifazane elithi iBhayibheli wayinamadoda amane amahlanu haleluya nesithupha ayenayo wangesiyo yakhe enqaniwe engabikho satisfied I'm not sure noma ayefa la madoda haleluya bazalwane aphinde atholenye iphinde ishone iphinde itholene kodwa wayenganeliseki wayengabikho satisfied wayebelangazeleleni until abonane noJesu basho ukuthi noJesu unqaniwe naye unqanela umphefumulo kanti nowesifazane unqaniwe unqanela indoda yangunaphakade engezokufa ayokuhlala nayo engunaphakade and Jesus was there he availed himself kanti noJesu naye unqaniwe unqanela umphefumulo nosizi nayinqaniwe lalela ngitshele mama nawe khona lento unqamele lalela ngitshele noma thi unqamele impiliso yakho noma thi unqamele umuzi wakho noma thi unqamele imoto noma thi unqamele abantwana bakho bashape kodwa impendulo yimpumelelo encane wakho iJesu wena uyahluphekisa uhluphekisa ihansi esikhona wena uyahluphekisa ubhizi uyahluphekisa azathi omunye ngiyokholwa kahle mhlangine endoda nansi indoda nansi uJesu Kristu waseNazaretha engunokuthula akaxokozeli njengamani unothando akachithali njengamani